ikhona noma ingekho i-lockdown, kwezinye izakhamuzi inkululeko yezombusazwe ayisho lutho olukhulu. Intatheli yezindaba ze-SABC uMlondi Radebe ichitha usuku lwanamuhla nesakhamuzi saseTafelkop ngaphandle kwasePhindane KwaZulu-Natal. uThulani Cele oneminyaka engu-50 uhlala yedwa kulendlu. Ungomunye kubantu abaningi abangenawo ugesi namanzi kule ndawo. Akasebenzi, uziphilisa ngokuthi abambe amatoho khona emphakathini. Kodwa okwenza kube nzima kakhulu kuye ukuthi akakwazi ukusebenza njengoba kune-lockdown. Uthi usuku lwenkululeko alusho lutho kuye. Ngakwelami isayidi hayi angikhululekile ngoba angisebenzi. Izinto engidingayo angikwazi ukuthi ngizithole ngesikhathi engidinga ngaso. Ngalo ndlela angikhululekile. Ucele usazinikele emphakathini wakhe. Uyilungu lenhlangano ubumbano lwesizwe. Lenhlangano itshala imfino ezingadini bese idayisa. Ibuye ithuthukise abantu abasha ngokwamakhono. Umphakathi wakulendawo ukhathazekile ngenhlalo kaCele. Kunzima kakhulu nje kuyena le yandlu le akuyona into angahlala kuyona ngendlela okuyiyona. Akheleke nje indlu ebese akheleka nendawo la azokwazi ukuthi alime khona. Ucele nabanye bathi impilo inzima. Bonke banethemba lokuthi ngelinye ilanga isimo sabo siyoshintsha. Mlondi Radebe, SABC News, eThekwini.